lezi ihloko esikhuluma ngazo uma uzithatha nje ndawonye ihloko ezisifundisa ngemsebenzi kaNkulunkulu ekusindiseni. Into ekufanele ivele lapho, enye yezinto ekufanele ivele lapho engithemba ukuthi nakulezi intshumayelo ezimbili esesidlulile kuzona ivelile, noma singakhulumi ngayo directly njenganesihloko, kodwa ilento yobukhosi bukaNkulunkulu. ubuNkulunkulu kaNkulunkulu mhlambe ngingazakhela itemu. Ngani? Ngoba lento yokusindiswa kwethu iwumsebenzi wakhe. Uma iwumsebenzi wakhe kumele avele kuyona central, ephakathi nendawo kwalomsebenzi wokusindisa. Namhlanje uma sokhuluma ngokufa kweNkosi yethu Jesu Kristu, into oyibonayo ukuthi umuntu wokuqala ovelayo uyena uBaba uNkulunkulu, uyise weNkosi yethu uJesu Kristu nenkazimulo yakhe. Ngani? Ngoba umsebenzi wensindiso umsebenzi wakhe. Uma iBhayibheli likhuluma ngokuza kweNkosi yethu Jesu Kristu emhlabeni, ethatha isimo somuntu ebasenyameni, sithola ukuthi inhloso kaNkulunkulu noma inhloso yokuqala nenkulu kunazo zonke, inkazimulo kaNkulunkulu, inkazimulo kaYise, esizathu esikhulu nesokuqala sokwehla kweNkosi yethu uJesu Kristu athathe isimo senyama ehle eze emhlabeni. uJohn chapter 17 verse 4 uthi uma ekhuleka sebuya ngasemaphethelweni useGetsemane, sebuya yasondela ukukhaphelwa nokubethelwa kwakhe, uthi ngikukhazimulisile emhlabeni, ngiwufezile umsebenzi onginike wona ukuba ngiwenze. Uma esezoya ekufeni ecabanga konke asekwenzile kuministry yakhe esemhlabeni, ecabanga nalokhu asebhekene nako manje njengoba ekhuleka eGetsemane, ukufinqa ngokuthi ufezile umsebenzi uNkulunkulu amnikeze wona, wase eyamdumisa, emkhazimulisa ngako konke akwenzile emhlabeni. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngufezile umsebenzi onginike wona. Ngamanye amazwi, umsebenzi obunginike wona wokukhazimulisa ngiwufezile. uJesu wehla emhlabeni, wehlela emhlabeni, ehlela wona ukuzokhazimulisa uyise. Kodwa lenkazimulo uJesu uyifeza ekufikeni kwakhe emhlabeni ngokuthi enze imisebenzi kaYise, alalele futhi enze intando kaBaba wakhe uNkulunkulu. Uthi uJesu uJohn chapter 4 verse 34 uthi ukudla kwami kungukuba ngenze intando yongithumileyo. Ukudla kwami kungukuba ngenze intando yongithumileyo nokuba ngiwuphothule umsebenzi wakhe. Kona kudla kwami iyona nto engidrivayo, iyona nto eyimission kaJesu uma esemhlabeni, ukuzokwenza intando kaYise. Akadidekile ngokuthi uzokwenzani uma ehla eze emhlabeni. Uthi mina angenzi lutho ngokwami, ngehlulela njengokuba ngizwa, futhi ukwehlulela kwami kuqotho. Athi ngokuba angifuni yona eyami intando, kodwa intando yaloyo ongithumile. uJesu ufika emhlabeni ezazi ukuthi uthunywe uyise, kunomsebenzi amnikeze wona. Lo msebenzi inkazimulo kaYise, kodwa leyo nkazimulo izofezwa ngokwenza intando kaYise esasemhlabeni, ukwenza yonke into uKristu noma uNkulunkulu uyise amthume yona. Lithi iTestament Elisha lenhlonipho kaKristu lokusebenza kwakhe enza intando kaYise
kufika ungathi ekuphelisweni kwakho, kufika ekugcwalisisweni kwakho esiqongweni sabo uma uKristu efika esiphambanweni. Wona umsebenzi omkhulu kunayo yonke, iwona umsebenzi wokugcina wokuhlonipha uyise uma uKristu efika emhlabeni ukuthi aye esiphambanweni. Philippians chapter 2 uthi, kepha wazidela wathatha isimo senceku, wazalwa waba ngumuntu, wabonakala enesimo somuntu, wagqoka inyama weza emhlabeni, wazithoba elalela, becoming obedient to the point of death, even death on the cross. Awusingisi ayibeka kanjalo. Wazithoba elalela kwaze kwaba sekufeni. Wehlile wagqoka umuntu weza emhlabeni, walalela wenza konke, kodwa ekugcineni kwabo konke waze wafa esiphambanweni. Ukukhombisa lokulalela nalokuthobeka, waze wafa esiphambanweni. Lokuhlonipha kwakhe ufika ke esiqongweni uma uKristu efa esiphambanweni. Lento ichaza ukuthi uma uKristu eza emhlabeni, ikakhulukazi ukuzokhazimulisa uyise, kodwa ibe leyo nkazimulo kayise iza ngokuhlonipha kwakhe, ngokwenza kwakhe yonke imiyalelo kayise, kuze kube ngathi njengoba kade sifundile, kuze kube ngathi ikona kudla kwakhe, iyona into ayiphilelayo ukwenza intando kayise. Kusho ukuthi uma ukwenza leyo ntando kayise kuyibona ukumnikeza inkazimulo, kodwa esiqongweni sayo lenkazimulo kukufa kwakhe esiphambanweni. Kuchaza ukuthi ukufa kwakhe esiphambanweni ikona kanye, iyona nto yokugcina, iyona nto enkulu kunazo zonke. Akufuni sibuke ukufa kukaKristu njenganekhashazi elingcolisa imisebenzi yakhe yokukhazimulisa uyise esasemhlabeni. Akufuneki sikubone njenganephutha elenzeka, kodwa kufuna sikubone njengane-crown jewel, itshe legugu elachonywa emsebenzini yonke kaKristu, njenganomhlobiso wokugcina omkhulu kunayo yonke enkazimulweni kayise. Akusilona iphutha ukufa kaKristu esiphambanweni, akusiyona into eyenzeka ngoba kuphela iplan, kodwa ingxenye yeplan, futhi ingxenye okuyiyo ebalekile yayonke inhloso necebo likaNkulunkulu ngokwehla kwendodana yakhe iza emhlabeni. Uma ekhuleka uJohn chapter 12, John chapter 12 is a few days before lomkhuleko waseGetsemane, kodwa nakhona sekuyisonto la ezokhashelwa khona uJesu uzwa usizi maqondana nalento ezayo. Uthi kuverse number 27, manje umphefumulo wami ulusizi, ngizakuthini na? Ngithi Baba ngisindise kulomzuzu na? Kepha kungenxa yalokhu ngifinyelele kulomzuzu. Baba khazimula igama lakho, Baba khazimulisa igama lakho. Kwase kufika izwi livela ezulwini lithi, ngilikhazimulisile futhi ngizobuye ngilikhazimulise. La uJesu esosizini kusondela ukukhashelwa kwakhe, maye ekhuluma noyise, uma ekhuluma noyise, ukhuluma ungathi manje njengoba enza naseGetsemane, engathi ukhulekela ukukhishwa kulolu sizi oluzayo, kodwa njengaseGetsemane futhi aphinde azikhuzena athi hayi eyami intando kodwa eyakho intando. Nala uthi lo mzuzu kodwa iwona engiwuzelela emhlabeni, khazimula ngawe wena Baba lo mzuzu engibhekene nawo wokufa kwami. Isiphambano iyona crown jewel yayo yonke imisebenzi kaKristu, kodwa iyona crown jewel yenkazimulo kayise ngenxa yemisebenzi yakhe
singa misunderstand isiphambano njengalento eyenzeka ngephutha. Engifuna sibuke manje kafishane uma sesibonile ukuthi isiphambano sasumsebenzi kaKristu okukhazimulisa uyise. Siyabona ukuthi isiphambano senzani maqondana noyise. Kodwa ngifuna sibuke ukuthi isiphambano senzani maqondana nalabo uKristu eze emhlabeni ukuzobahlenga. Labo ehlele emhlabeni ukuzobahlenga. Last time sathi sikhuluma ngokukhethelwa insindisweni, sathi uNkulunkulu kunalabo abakhethayo abathile abakhethela insindisweni ngokwazi nangokuthanda kwakhe. Lithi iBhayibheli njengoba sasho lithi wabathanda, wabakhetha, wase ebamisela phambili ukuphila ongunaphakade, predestined them to eternal life. Ithi Psalm Elisha lisifundisa ukuthi uNkulunkulu wathi uma esebakhethile labo abakhetha wabanikeza indodana njenganesipho. Baba yisipho kwindodana. Uma ufunda uJohn chapter 15, uJohn chapter 15 ubabiza njenganomngani, baba umngani kwindodana. John chapter 10 uthi baba njenganomhlambi, indodana yona yaba njengomelusi wakhe. Noma uma ufunda Ephesians chapter 5, baba njengomakoti kuyona, baba yisipho sikamakoti kwindodana yona yaba umyeni wakhe. Uthi uJesu uma ekhuluma ngalesi sipho asinikezwa nguyise endaweni ezahlukahlukene uthi konke baba ongipha kona kunalokhu ubaba akupha indodana, konke lokho ongipha kona kuyabuza kimi. Loyo oza kimi angisoze ngamlahla ngaphandle. Uma uJesu ekhuluma ngalesipho asiphiwa uyise. John chapter 17, njengokuba uyiphe amandla phezu kwabantu bonke indodana yakho, njengoba uyiphe amandla phezu kwabantu bonke ukuze bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Indodana yakho uyiphe laba obaphe yona, wase uyipha amandla ukuthi yona ikwazi ukubapha ukuphila ongunaphakade. Ngilibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasemhlabeni, babengabakho wangipha bona, baligcinile izwi lakho. Kwenye indawo John chapter 17 verse 9, ngiyabakhulekela, angikhulekeli umhlaba kodwa kuphela labo ongiphe bona ngokuba bangabakho. Ngiveza lento yokuthi uNkulunkulu uthi esebakhethile laba abakhethela ensindisweni, wase ebanikeza indodana, wathi bayisipho sendodana. Indodana njengoba sifundile ku chapter 6 kaJohn, bese yona yenza i-commitment yokuthi akuzuphunyuka noyedwa wakho. UJohn chapter 7 njengoba sifundile yathi indodana yona izobapha impilo engunaphakade. Kodwa ke bonke abaphiwa indodana bafika kuyona bedinga ukuhlengwa ekubhujisweni ngoba bonile bayizulu. Lo makoti wendodana udinga ukuhlenga ekubhujisweni ngoba wonile. Yiko uJesu mayekhuluma kwenye indawo athi indodana yomuntu ayizelanga ukukhonzwa, kepha izele ukukhonza nokunikela ukuphila kwayo kube yisihlengo sabaningi. Indodana imelwe ukufa, ifele lesisipho sayo ukuze isecure, indodana isecure i-eternal life, impilo engunaphakade for lo makoti wakhe. Ngoba akusizi ukupha indodana
ezophila ngunaphakade iphiwe umakoti ongeke aphile ngunaphakade ozobhubha. Kodwa ukubhubha kumele ukubhubha kumfanele ukubhubha ngoba wonile. Ngoba uNkulunkulu uyise ukulunga nobulungiswa bakhe akumvumeli ukuthi angasibheki isono, angasiboni isono, enze sengathi akasiboni isono, ngisho sikumakoti wendodana yakhe. So indodana kusala kuyona ukuthi mayehle ize emhlabeni izofa ifele lo makoti wayo ukuze ahlengeke, ukuze abe isipho esizophila ngunaphakade njengoba naye ezophila ngunaphakade. As-enjoy lesi sipho uyise amuphe sona, naye umakoti athokoze ngomyeni wakhe ingunaphakade. Ukhomba lokho ngoba iBhayibheli lifundisa ukuthi inhlawulo yesono, lesono sikamakoti, inhlawulo yesono ukufa. Njengoba sazi sonke Hebrews chapter 9 ukuthi yebo cishe zonke izinto zihlanjululwa ngegazi ngokomthetho, ngaphandle kokuchitha igazi akukho ukuthethelelwa kwezono. Fanele kube khona igazi elichithekayo, futhi igazi elichithekayo kufuneka kube nomuntu. Yiko indodana uma seyehla yehle imbethe umuntu isenyameni ifana nami nawe, ngoba ukuze kuhlanjululwe izono zomuntu kufuneka kufe umuntu. So ke into yokuqala indodana eyifezayo lapha esiphambanweni ifezela lo makoti wayo ukuthi uKristu waba inhlawulo eyanele ulaka lukayise. Uma ngithi uKristu waba inhlawulo eyanele ulaka lukayise kusho ukuthi inhlawulo eyanele ukucisha ulaka lukayise olwafanele izono zawo wonke umuntu oyimvu kaKristu. Ulaka lukaNkulunkulu lwaqishwa ngokufa kukaKristu, ukufa kwakhe kwakwanele. Lokho ichaza ukuthi mhlawumbe ungayifanisa nokuthi kukhona ukuthi umuntu abone ngendlela enkulu mhlawumbe nangayiqondi ukuthi inkulu kangakanani. Mhlawumbe uthathe example efana nokuthi umuntu mhlawumbe alimaze, adamage, ashise mhlawumbe ialbum eneyithombe ezibalekile kuwena mhlawumbe ngoba umcimbi obaleke kakhulu. Kunabantu kulezi ithombe ekade nadukelana nabo. Indlela yakho yokuhlangana nabo seyi-through le album kuphela, ayisekho enye. Mhlawumbe abanye sebahamba ngisho emhlabeni, ayidamage, zilahleke lezi ithombe, bese mhlawumbe efika kuwena ephethe 100 rand athi uzoxolisa. Ngoba mhlawumbe wazi ukuthi i-album ungayithenga ngo-80 rand. Akaboni ukuthi lento ayimoshile, i-damage ayenzile inkulu kangakanani nalo 100 rand akulethela wona. Leyo nto bese lokuyiletha kwakhe imali ungayimi ulakala kunalokho lukhuphule kakhulu. Nathi isono sethu kwakunjalo, isono sethu kwangasiko ukuthi mhlambe iscratch esincane emotweni kaNkulunkulu. Isono sethu kwakuyi-treason. Isono sethu kwakukuzama ukuvukela umbuso wamaZulu uqobo lwawo. Kodwa ukufa kwenkosi uJesu kwakwazi ukuthi kuliqime ulaka likaNkulunkulu ngokufa kwakhe efa esiphambanweni, aze athi uPawuli kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Alisekho ulaka olubekelwe thina ngenxa yokufa kwenkosi yethu Jesu Kristu esiphambanweni, inhlawulo ephelele, propitiation for our sins, basho njalo ngesingisi. Kodwa okwesibili inkosi uJesu
eyasifezela kuwo, what he accomplished for us esiphambanweni, ukuthi inkosi uJesu iyasihlenga. Inkosi uJesu iyasihlenga esiphambanweni uma ifela thina esiphambanweni. Ngamanye amazwi, inkosi uJesu iyasivikela ekulahlweni kwaphakade, wasikhulula emandleni omthetho, wasikhulula emandleni esono, wasikhulula olakeni kaNkulunkulu ngokusifela kwakhe esiphambanweni. Singaphansi manje kokulunga, singaphansi kukaNkulunkulu, singaphansi kokuphila. Lokhu uPaul akubiza ngokuthi ukuthengwa kwethu ngenani eliphakeme. uKristu wasithenga ngenani eliphakeme, into efana nale eyenziwa uHosea. uHosea uma eyohlenga umkakhe wayehambe wayozidayisa yena, wahamba wayozidayisa ephindelela, ezidayisela ukusetshenziswa amanye amadoda ngemali. uHosea wahamba wayokhokha inani elikhulu ukuhlenga umkakhe. Isithombe salento uKristu asenzela yona esiphambanweni uma efa esiphambanweni ngenxa yethu. Wasithenga uKristu ngenani eliphakeme. uKristu uma esithenga ngenani eliphakeme, akuchazi lokho ukuthi sasifanele. Uchaza ukuthi yena umhlengi uthembekile, yena umhlengi uyasithanda ngaleyo ndlela, hayi ngoba kukhona okuhle okwakukhona kuthina, kodwa ingenxa yothando lwesipho indodana esiphiwe uyise. Yasiyathembisa ukuthi kulaba ongiphe bona akukho noyedwa oyophunyuka, akukho noyedwa oyophuma esandleni sami kulaba ongiphe bona. Kodwa okwesithathu inkosi uJesu esenzele kona esiphambanweni, ukuthi inkosi uJesu yasitholela, he achieved for us, he accomplished for us ukulungisiswa kwethu. Ukulungisiswa kusho ukwenziwa msulwa, kusho ukusulwa kwecala lethu. Umsebenzi uKristu asenzela wona esiphambanweni uma efa esiphambanweni. uPaul athi sesilungisisiwe ngegazi lakhe, siyakusindiswa ngaye olakeni. Silungisiswe ngegazi, igazi elaphalala esiphambanweni. Silungisiswe ngalo, ilona leli gazi elisula onke amacala ethu, lisenze sibe msulwa manje phambi kamehlo kaNkulunkulu. Sifaneleke ukuma phambi kaNkulunkulu, hayi ngemisebenzi yethu, hayi ngelethu igazi, kodwa ngegazi lendodana yakhe. Lento yokulungisiswa ngegazi ungayifanisa nokubhala kwesinqumo sejaji elibhala isinqumo ngecala lakho. Libhale ijaji, libhale likhiphe phambili ijaji, libhale ukuthi u-innocent esinqumeni salo kuleli cala okade uthweswe lona. Kodwa ngesikhathi libhala ijaji wena usatokile, usejele. And so all of your experience, ngesikhathi utokile usejele, uphila njengomuntu oboshiwe. Mase sivalele iboshwa nawe uyavaleka. Kodwa kune document lapha, kune verdict esibhalwe ijaji yathi u-innocent. Ngesikhathi ungakayi enkantolo ngosuku lokufundwa kwesinqumo, umuntu oselungisisiwe ngayo yonke indlela emthethweni, kodwa awukakazi wena ukuthi ulungisisiwe. Umuntu okhethiwe, okhethelwe insindisweni, ola kulesandla
isandla sendodana, ongakaphenduki, ongakalungisiswa ngokukholwa, njengoba uHabakuk esho athi abalungile bayolungisiswa ngokukholwa. Uma engakakholwa kunaleya msebenzi uKristu asewenzile esiphambanweni, kodwa yena akakazi, usabhukuda esonweni ngoba akakalungisiswa ngokukholwa. Umsebenzi wokulungisiswa kwethu wenziwa esiphambanweni, wenziwa yigazi likaKristu. Awenzeka ngalesikhathi sewusukuma weletendeni. Uyalungisiswa ngalelo langa mawusukuma etendeni ngokukholwa. Bese uyakuzwa ukufundwa kwesinqumo saseKalvari maqondana nawe. Kodwa umsebenzi wokusulwa kweqala, wokubhalwa kwesinqumo, sabhalwa imantshi eKalvari. Bese okwesi-4 uKristu asenzela bona esiphambanweni. Wasakhela ukubuyisana phakathi kwethu noNkulunkulu. Sakhuluma kakhulu kwi-message yokuqala kule-series maqondana nesono. Sakhuluma lapho nobutha obukhona phakathi kwethu noNkulunkulu. Azuphinde sisho zonke izinto esazisho ngalelo langa. Kodwa ubutha obukhona phakathi kwethu noNkulunkulu, ubutha esasingeke sikwazi ukubuvala thina ngawethu amandla. Esasingeke senze lutho, engabona kuphela ukuthi sasingeke senze lutho, kodwa sasingafuni. Sasimzonda uNkulunkulu. uKristu ngokufa kwakhe esiphambanweni wakha lokuyabuyisana phakathi kwethu noNkulunkulu. Kwabakhona ukuzwana nokuthandana nokubuyisana nobudlelwano osebungunaphakade phakathi kwethu noNkulunkulu ngenxa yomsebenzi kaKristu esiphambanweni. Ilezo zinto zo-4 ebengifuna ukukhuluma ngazo uKristu asenzela zona esiphambanweni. Bese ngidlulela la engifuna ukukhuluma khona kafishane ngezinye imfundiso ezikhona maqondana nokufa kukaKristu, ebese ngikhuluma nakhona kafishane ngendlela esiphendula ngazo uma kushiwo izinto ezithile noma kufundiswa ngendlela ethile esingaboni ngayo thina. Ithi-ke imfundiso ejwayelekile uma uKristu efa esiphambanweni, uKristu wafela wonke umuntu okhona emhlabeni. uKristu wafela wonke umuntu okhona emhlabeni. Ngamanye amazwi uKristu ngokufa kwakhe esiphambanweni wenza umsebenzi, yonke lemisebenzi esengikhulume ngayo wayenzela wonke umuntu. Wakha ukubuyisana, wakwakhela wonke umuntu, wakha ukulungisiswa, walungisisa wonke umuntu, etc etc. Kodwa wakwenza uKristu wangakunikeza muntu. Wawenza lo msebenzi uKristu kwangathi uthatha ubeka etafuleni. Uthi nangoma ubani ofunayo akahambe ayozicaphunela ukulungisiswa, noma ubani ofunayo akahambe ayozicaphunela ukubuyisana noNkulunkulu, ahambe ayozicaphunela ukuhlengwa, ahambe ayozicaphunela yonke lemisebenzi uKristu ayenzile, eyenzela wonke umuntu ngokufa kwakhe esiphambanweni. Uyaqaphela ukuthi mina selokhu ngiqale ngamasibomu la ngiqale khona. Ngaqala ngesipho sabathile uKristu asamukela kuyise, esingabantu abathile uKristu akhomitha. uKristu enza isibophezelo sokuthi kubona
ngeke adedele noyedwa wabo aphunyuke. Khona umehluko la ukuthi labo abathi uKristu wenza imisebenzi yensindiso wayibeka etafuleni wathi this is available for everyone. Bathi uma sikhuluma ngalendlela esikhuluma ngayo sakha isikokela noma sakha imkhawulo yomsebenzi kaKristu. Impendulo mhlambe esheshayo ithi yebo kunjalo. Kodwa sithi yebo kunjalo ngoba uma ufunda iBhayibheli likutshela ukuthi kwakuyiyona leyo inhloso yakhe. Inhloso yakhe kwakukusindisa labo uNkulunkulu amnikeze bona njengalesipho sakhe. Mhlambe uma uqala ulandela ilanguage esetshenziswa eBhayibhelini maqondana nalezi zinto, uma ubuka uJohn chapter 10 for example, kuzwakala kuclear ukuthi uKristu uthi yena ungumalusi obeka phansi impilo yakhe eyibekela izimvu zakhe. Mhlambe elinye iphuzu elibalekile neligcizelela lento kaKristu ofa efela izimvu zakhe ukuthi uma wehla ngenzansi ku chapter 10 la esibiza khona ngokuthi ungumalusi esibiza khona ukuthi ufela izimvu zakhe kulabo verse number 15. Mawehla kodwa ushona enzansi uma esekhuluma nabaJuda uthi nina anisizona izimvu zami. Okusho ukuthi uKristu naye usemhlabeni ufike nelist yamagama yalabo uyise athe namba bayisipho sakhe akadidekile ngokuthi uzele ba. Uyakwazi nokusho kwabanye ukuthi angizele mina angikholwa ngoba angizona izimvu zami. Ilanguage uKristu uqobo lwakhe ayisebenzisayo. Ilanguage esetshenziswa uPaul ngishilo kwiEphesians chapter 5 ekamyeni nomakoti athi uPaula uma esiyala singabayeni athi asenze njengoKristu asithande omkethu njenganoKristu owamthanda wabeka phansi okwakhe ukuphila ngenxa kamakoti wakhe ibandla. Ayikho into ekhomba umyeni ongamthandi umkakhe njenganomyeni owenzela wonke amanye amakhosikazi bonke abanye abafazi okufanayo nokulinganayo nomkakhe. Umkakho noma ungawathanda wonke amanye amakhosikazi bonke abanye abantu besifazane ubathande ngendlela efanele, kodwa owakho umkakho umthanda ngendlela ehlukile. Kunezinto osenzela yena ongeke uzenzele amanye amakhosikazi. Ilanguage yeBhayibheli ukuthi ukufa kukaKristu akusiko ukufa omsebenzi wakho odekwe etafuleni. Umsebenzi wakho uKristu awenzile ekwenza enabantu enhlizweni yakhe nasengqondweni yakhe abaspecific. Uyise amnikeze bona wathi laba bayisipho sakho, laba bayizimvu zakho. Wasethi uKristu kulaba angekho noyedwa oyophunyuka, laba wena Baba ongiphe bona. Akusiko ukwenza uthando kaKristu libe likhulu ukuthi uKristu ufe wafela wonke umuntu washiya yonke imisebenzi yensindiso etafuleni wathi uyozicaphunela amawuthando. Akusiko ukwenza uthando lakhe libe likhulu ngoba uma uhlehla nale series njengoba ngishilo namhlanje ekuqaleni, uma imisebenzi ibekwe lapha etafuleni
Asikho isoni esinamandla nothando neinterest yokusukuma liyoyithatha leyo msebenzi. Asikho. Kodwa futhi usho ukuthi uKristu naye akakwazi ukuthi uma esehamba emhlabeni athi baba kufezile. Ngamanye amazwi onginikeze bona ngiwenabo bonke. Ngoba kusho ukuthi naye akazi ukuthi ubani uzocaphuna ubani ongeke ayicaphune insindiso. Uhamba naye emanqinqanqa ngwenza umsebenzi ngishile lapha etafuleni kodwa angazi ukuthi ubani oyothatha ubani ongeke athathe ngoba kufele kumuntu ukuthi akasukume azithathele. No. uKristu wenze umsebenzi wokunikeza umuntu. Wawenzela usiboniso Mkhize. Wawenzela uThabiso Mthethwa. Wawenzela uNonkululeko Dlamini. Ngegama lesibongo. Ukuze abe nesiqiniseko sokuthi lezi zimo nangempela uzofa azifele zona bese ukuphila kwazo okungunaphakade njengoba sishilo sivile uJohn chapter 17 afika wathi unikezwe amandla okuzinikeza nangempela uwanikezile. Uma insindiso ibekwe etafuleni ukuthi sukuma kuzicaphunele uKristu naye akazi ukuthi ubani ozoyicaphuna umsebenzi wakhe esiphambanweni wangaphelele. Akakwazi ukufa ahambe athi kufeziwe ngoba akafeze lutho. All he has done, he has made it possible for everyone. God has guaranteed nothing for no one. No. Imfundiso ithi uKristu he guarantees salvation for umakoti wakhe. Mayefa ufela umakoti wakhe. Akafeli wonke amakhosikazi. Bese eyathemba ukuthi khona eyombonga. Ufela owakhe umakoti uma uKristu efa esiphambanweni. Yona ndlela uKristu akwazi ngayo ukuthi uma esehamba athi ufezile. Uma kuthiwa uKristu ufele wonke umuntu esiphambanweni. Nangu umbuzo onzima okufanele uphendule and akekho oneanswer yakho. Umbuzo uthi uma uKristu efe wafela wonke umuntu esiphambanweni, bafuna bonke labantu abasesihogweni njengamanje njengoba sikhuluma, benzani khona uma uKristu ebafela? That's a big question and no one can answer it. Because imfundiso ithi uKristu labo ayizele ukubafela emhlabeni wafela bona bazosindiswa, bazonikezwa impilo engunaphakade. Angabafikelanga ukuzobafela emhlabeni ibona lebesikhuluma ngabo abasesihogweni namhlanje. Ngoba otherwise kusho ukuthi uNkulunkulu is so unfair. It's not unfair, unjust. Akanabo ubulungiswa. Ngoba uNkulunkulu usho ukuthi ufika wazifela, usho ufika wazijezisa izono zami esiphambanweni. Kodwa futhi uyozijezisa owesibili kumina esihogweni. That cannot be. Izono ezifelwe esiphambanweni zajeziswa esiphambanweni azikwazi ukuphinde ziyojeziswa esihogweni. Zonke ezijeziswe esiphambanweni njengoba sishilo ulaka lwazo luphelile. There is now no more condemnation for those who are in Christ Jesus. Mhlawumbe baKristu kusho ukuthi bathi ayizange yanele. Basho ukuthi uNkulunkulu akagculisekanga kufanele aphinde ayojezisa abantu asebejezisiwe izono zabo esiphambanweni. Ngiyazi kodwa ukuthi zikhona izinto ezenza kube ngathi mhlawumbe kunama difficulties athile maqondana into engishoyo.
Ukhona amavesi njengale vesi esilazi sonke uJohn chapter 3 verse 16 for example. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilona lo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakayo. Umuntu asukume adobele lagama lezwe ngokufanele futhi ngoba ivesi lisho njalo lithi izwe uNkulunkulu walithanda izwe kangaka John chapter 1 verse 29 ngakusasa uJohane wabona uJesu eza kuye wayesethi bheka iwundlu likaNkulunkulu elesusa izono zomhlaba umhlaba wonke kuzwakala sengathi kusho njalo John chapter 4 verse 42 base bethi kwesifazane asisakholwa ngenxa yokuba sitshelwe nguye kodwa sesizizwele ngokwethu sesiyazi ukuthi lo impela ungumsindisi wezwe. Akhona amavesi akhuluma kanje. Khona namavesi amanye asebenzisa ilanguage ehlukile kabonke. Romans chapter 5 verse 18 ngakho ke njengokuba ngasiphambeko sinye kwaba khona ukulahlwa kubantu bonke kanjalo ngasenzo sinye sokulunga kwaba khona ukulungisiswa kokuphila kubantu bonke. Khona amavesi anje ekufuneka sikhulume ngawo noma at least bekhona impendulo esibekayo maqondana nalamavesi anje uma sesithe uKristu ezofela umakoti wakhe ezofela ezakhe izimvu ezofela labo abanike soyise njenganesipho ongesilona izwe lonke engesibona bonke abantu abakhona emhlabeni. Siyiphendula kanjani ke siwaphendula kanjani amavesi anje ngalalawo? Into yokuqala maqondana namavesi anje akhona amanye maningi amanye engawafundanga John chapter 2 first John chapter 2 verse 2 elinye elijwayelekile nelithandwa kakhulu abantu who want to make these objections yena oyinhlawulo ngenxa yezono zethu kungezona nje ezethu kuphela kodwa nangenxa yezezwe lonke. So into yokuqala esingayisho maqondana namavesi ukuthi noma ngizowafunda ngizowaphendula ngalinye ngoba okuningi kuyafana maqondana nawo ongakusho ukuphendula imibuzo maqondana nawo. Okokuqala ukuthi amanye amavesi abhalwe la asebenziselwe ngokubiza nge-figure of speech. Into efana nokuthi kade kufike umongameli uRamaphosa eClermont. iClermont yonke igcwele lapha. Yonke iClermont. Surely lo muntu akasho ukuthi yonke iClermont igcwele lapha. Kodwa kusho ukuthi indlela ebegcwele ngayo abantu baseClermont. So akhona amavesi akhuluma kanjalo kodwa uma uyifunda icontext ubone ukuthi that's what it means. Isho inamba enkulu yabantu abayosindiswa ngokufika kweNkosi yethu Jesu Kristu ngoba vele baningi. Uma uNkulunkulu ekhuluma kuAbraham ekhuluma ngendlela azomenza abe mkhulu ngakhona athi ngangehlabathi zolwandle usho abantu abazoba ngamadodana kaAbraham ngokukholwa. Ngamanye amazwi wonke umuntu owabe umKristu uyindodana yakho Abraham. Baningi labo bantu. And so ungayisebenzisa ilanguage yezwe lonke yokukhuluma ngawo wonke umuntu oyoke akhona. That's the first thing esingayisho. Kodwa futhi kwesinye isikhathi lamavesi asuke nje ezama ukuveza njengawo la John isikhathi esiningi. Asuke ezama ukuveza ukuthi lensindiso esifikile ngalo Jesu Kristu kulesi sivumelwano esisha ayizile kuthina maJuda kuphela kodwa ize nasezweni lonke ngoba amaJuda ayenayo leyo into
engayibiza ngokucwasa ngokuhlanga, i-racism, ehamba ize ifinyelele ngisho naseyintweni zikamoya, naseyintweni zikaNkulunkulu. Humanly speaking futhi kufanele ngoba babe yisizwe sikaNkulunkulu bona bodwa isikhathi eside ngaphambi kokufika kwesivumelwano esisha ngoKristu. So njalo uma becabanga uNkulunkulu nemisebenzi yakhe bayibona njengeyabo kuphela. Kodwa ababhali beTestament Elisha njalo balibe bakhumbuza ukuthi no, manje siphumile esivumelwaneni esidala, sikwi-dispensation entsha, sikwisivumelwano esisha manje, lapho khona lensindiso kungasiyo eyethu nje kuphela njengabaJuda kodwa eyezwe lonke. And so la nje kuJohn, that is the actual example. Lapho khona uJohn ezama ukuveza ukuthi uNkulunkulu wathanda izwe kangaka, hayi thina abaJuda kuphela. Kodwa kwezinye indawo futhi lamagama asuke esetshenziswa ukuveza ukuthi lensindiso njengama epistola Paul akusiyo ayezigqila noma akusiyo eyeziphathimandla kuphela, eyawo wonke umuntu. U1 Timothy chapter 2 nalo elinye ejwayelekile ukuvezwa leli elikhuluma ngoNkulunkulu ofuna ukuthi bonke abantu basindiswe. I-context yalapho uma usuka nje ku-verse 1 wehla usuke kade uPaul kade ebanxenxa ukuthi bakhulekele iziphathimandla ngoba uNkulunkulu ufuna bonke abantu basindiswe. Ngakho ke kokuqala nje ngigqugquzela ukuba ngigqugquzela ukuba ukunxusa, ukukhulekela, ukucela nokubonga kwenzelwe abantu bonke, amakhosi nazo zonke iziphathimandla. Ngamanye amazwi lensindiso eyawo lonke uhlobo lomuntu, ohluphekayo, onemali, wesiphathimandla, lonke uhlobo lomuntu. Ngoba uNkulunkulu ufuna bonke abantu basindiswe. Akusiyo eyethu kuphela thina esingathathi intweni kuphela lensindiso, kodwa leziphathimandla nazo sizinxusele. Labantu ababephethe igqila ngalesa sikhathi iphathimandla ezahlukumeza abantu so nazo insindiso izifanele. uNkulunkulu ufuna bonke abantu basindiswe. That is what this means. Isho njalo lento esikhuluma ngabantu bonke noma ngezwe lonke isuke in a context. Kodwa what we cannot remove from the Bible ilento obvious ukuthi khona izimvu, khona ingozi, kukhona abayongena ngesango elincane, khona abayohamba ngesango elikhulu, kukhona ukolo oyovunwa usetshenziswa, kukhona ukhula oluyovunwa liyoshiswa, kukhona amantombazane ahlakaniphile, kukhona ayiwuke ayongena amanye uma kufika umyeni, ayokwazi ukungena aye emshadweni, khona ayosala ngaphandle. That is clear in the scriptures. And the difference is ukuthi labe abanye ilabo uNkulunkulu abanikeze indodana. Wathi namba abangababo, hamba ke uyobafela ukuze ubahlele. Yathi indodana na kanjani? Uma usindisiwe namhlanje, that is what the Lord has done for you. Amen. Uma ungasindisiwe namhlanje, ungazana loNkulunkulu, kwasibani ukuthi uhleli njengalomuntu oxolile. Kade sabhalwa isinqumo sokukhulula eCalvary. Ubophe inhliziyo ngenkani namhlanje. Uthi uJesu namhlanje woza kuwe. Uthi vuma izono zakho usindiswe. Nawe wamngeliswe ukulunga. Uthole ukubuyisana noNkulunkulu.
uhlengwe olakeni lwakhe, usulwe icala lakho, uphile ngokukhululeka nangentokozo ngenxa yomsebenzi asenzela wena esikhululeke.